Sanibonani babukela emakhaya igama lami lethu kuhle ngwakadladla. Welcome to another episode of the PCAS Primecast Africa TV. Bafowethu nalazo daba. Namhlanje ke nginaye lapha ke uSanele Ngwane from Kwadukuza. He's a motivational speaker, aphinde abe umbhali wencwadi, aphinde abe founder of an organization ebizwa ngokuthi ke Nqamu Foundation. Sikubingelele ke bhuti wami sikwamukele. Ngibingelele umuntu mdala. Ngibonge nje usuku ongilitholile namuhla ngeliphinde lifane nolunye usuku. Lelo lifane nezinye izinsuku angibonge nje ithuba. Siyabonga kakhulu bafo. Mhlambe cause namhlanje soba nengxoxo engangithembisile kubabukela ukuthi noma kanjani ngizobuye ngulande after sihlangane kwi-men's conference eThekwini ehosto Mr Menzi Nqumalo. So ngase ngilithanda udaba lakho nabantu abaningi bafisa ukuthi engazi ukuthi ubungangena more into details ngalo. Mhlambe before size sixoxe mhlambe ngoSanele esesimazi manje noma abantu asebemazi manje ngodaba oluthize noma ngesimo kwadlula kusona, uSanele mhlambe ubani noma ube ubani ekhulele kubafu? NgiyoSanele wakangwani ukhulela endaweni yaseGrowsville Kwadukuza. Ngizoke ngithi nje ngaphansi esicemeni sikaLuthuli naye ube umbhali okuyikho ngenza ugcine nami ngishicilela lencwadi ngezathu ukuthi nami ngiye ngabuka kwabasemumva kwami okuyibo engifunde kubona ukuthi uma imessage uyidlulisa kuyadinga ukuthi uyidlulise nangencwadi ifinyelele nakwabanye abantu 100%. Mhlambe uSanele Ngwane before kuba uSanele lo simazi manje osenestory asisixoxa ngesimo athe wadlula kuso mhlambe nokuyisimo ayaqhuquzele ngaso noma akhuthaze ngaso abantu abaningi especially abantu abasha. Mhlambe uSanele ukhule omuntu okanjani mhlambe enaliphi iphupho wayefisa ukuba liphi because njengamanje ulo muntu oyena ngenxa yesimo ake adlula kusona noma uSanele losimaziyo ngenxa yesimo adlule kusona nazo sixoxela ke ngaso ekuyisona ke senze ukuthi sihlale mhlambe sikhulume noma sihlangane kanje namhlanje. Wayefisa mhlawumbe ukuthi abe yini esakhule efunda before abe uSanele lo sisimazi manje? Bhuti wami ngifunda bengine vision ngicabanga ukuthi akekho umuntu okhule ngenayo vision. So even ngisho umzali uma ekuzala uyakethi ingane yami kusasa izoba into ethile, izoba udokotela noma izoba ummeli. Ngithandela yona. Exactly mfowethu. So ngikhule nami nginephupho. Iphupho lami futhi beliphezulu kakhulu because ligcine lingenza ukuthi ngiye ka physical sciences. Wow. So I've studied physical sciences in my high school level. Ngenza life science, geography, maths kuzoba physical sciences. Mhlawumbe uma ungenankinga nje ukubeka umbukelo esithumbeni sinfinsizwa yaKaDukuza eGrowsville. Hlasimpe high school yakho buyenza kuphi uma ukuthi awunankinga ukusharela lokho mhlawumbe? High school yami bengenza eNonhlevu Secondary School. Khona la kwaDukuza noma? Yeah, khona la kwaDukuza futhi. And then kusize sifike kulesimo bese kusoba kusona ke mhlawumbe uSanele ukhula unobani mhlawumbe ekhaya, ukhula unomama, unobaba, unogogo, unomkhulu because mangizokhumbula sikwi-men's conference wamention ukuthi ube umuntu okhule kakhulu ngaphansi kwesandla sentombi endala nokuyiyona ebi umuntu ebiwa ivuka nayo. Uma ukuthi ungakwazi mhlawumbe usithatha usibeke kulolo daba ukuthi ukhule enobani mhlawumbe eduze kwakhe before size singene deep into isimo nokholelo ukuthi ube kusona. Mfowethu ngikhuliswe isalukazi. Ukhulu bezalwa ngo1911. Wow. Shone ngo2021. Wow, phephisa mfowethu. So ukhulu shone ne113. Wow. Ngingaphosisi kahle. So ngikhuliswe isalukazi ebese sivele sisidala. So angibangithola ngamini ithuba lokubona umama nobaba. So ngikhuliswe isalukazi bese sivele sisidala kodwa bengisenhlanhleni ngoba besabona emehlweni sikwazi ukuhamba bekuyintombi ebikhanda iqinile ngoba bekuyintombi ebithanda kakhulu kuyolima into ekanjalo. So nje ngikhuliswe isalukazi mfethu isikhathi esiningi sangifundisa likhulu. Yikho ukuthi phela sithi mesihamba endleleni nanendlela futhi ingane uyikhetheli indlela. Khamba khambe kugcine ingane uthi uyikhulise kahle kodwa kube yiyona eyikhethela into ethile. Exactly.
Alright, bafu njengoba umentionile ke wathi kuyenzeka umuntu omdala ingane ayikhombisa indlela ukuthi kufanele ihambe kanje kodwa ngenxa yokuba umntwana kuphinde kube khona abantu esihlangana nabo emphakathini ezikoleni nakuphi kuphi la suke sikhona egcineke nathi sithatha indlela zethu ezihlukene mhlambe ukunale umzali asuke esibonisa yona njengoba umenishileke ngentombi endala. So siyathola ukuthi ukukhuleni kwakho noma udabeni lakho noma uhambeni lwempilo kukhona isigaba la khona obe khona usungena ezidakamizweni mhlambe ngokukaSanele yini yagcina ukuthi iholele egcine engene edakamizweni ngabe kwakuyi something mhlawumbe oyibalekela noma wawutesta noma kwakuyi-influence abangani noma nje kwakukuthi into ozoyenza once kanti uzogcina mhlawumbe ubambeka khona. Mfowethu angeke ngithi mina lento it was ngangina 13 years 13 years it was 13 years and it's cansi ngaleso sikhathi ayisafika lezi zinto lezi it was 2007 mangaphosisa so theme fika lezo ikhathi lezo zifika vele umuntu usachomana nabangani nanalento ukuthi hey umuntu akake yabo lento ukuthi esikoleni istratini primary yabo kusaqala lento leyo ukungena kwithini siqala sithi sibhema lezi zinto onsango nani yabo shothi ngamanye amazwi mawuthi wawuna 13 definitely mhlawumbe usese primary mhlawumbe grade 7 kanjalo okay ngangifunda grade 7 and then ungena kanjani mhlawumbe kuze ungena as if umuntu otestayo nawe noma bayagqugquzela abanye ukuthi bayenza lento noma you were escaping from something ethize ayenzakala empilweni yakho noma udila nayo no ngisho ngithi it's peers it's peers yeah and mase abangani akekho ngizothi usuke ngcono kunomunye yabo noma uzothi ufaka ubani wena yabo so akekho umuntu ofaka nayo because akekho umuntu ukuthatha into ekufaka emlomeni yabo so into eyenzakalayo ngaleso sikhathi bekusinokulokhuza ukuthi sijomana singabangani and isingazi ukuthi lento le ihamba igcine ikufikise entweni yeah so mhlasimbe ngamanye amazwi uma ngabuza cause uyazi ukuthi njengoba usho ukuthi kwaku around 2007 I think lezi zinto sasiyibona ema-movie so zisafika mhlambe la ezweni lethu noma la emadolobheni ethu amancane and then mhlambe ikuphi waqala ngakho ngabe wawuqala ngensango then kwathatha isikhathi esingakanani nawe uzibona ukuthi ayicha sengathi ngiyangena ke manje ngiyaxila and uma ungenankinga ukukhuluma mhlawumbe ngohlobo waqala ngalo ukuze mhlawumbe for someone obukayo engashesha athuke mhlawumbe uthi hayibo njengoba sengisebenzisa lento sengenzeka ngithole kungasashiyeki mhlawumbe sengixila mhlawumbe unomphela yeah mfethu according to recovery mfethu cause ngizofuna ukuchaza ngendlela yaka recovery yabo angeke ngize ngichaze ngalendlela strange no it's okay yeah ngizobeka ukuthi sina ama stages yabo so ngizoqala ngibeke nje alcohol uqala ku social drinking uze ku binge drinking results igciniso alcoholic so nalapha ya ka addiction siqala ngabo cigarettes kubonsango sekuyaba kuyanyukela so yonke into inama levels ayo yabo because ngizobeka nje mfowethu asikho isidakamizwa esingcono kunesinye so ngabe usebenzisa siphi and into efika ibe inkinga kakhulu ukuthi asazi ngeaddiction ukuthi what is addiction yabo so if sikhuluma addiction ingaba ikhofi kungaba idrink yabo so we have caffeine isinenhlobo ze addiction even nefone le kuningi engifika ngakufunda ngeaddiction mfethu yabo so manje I have that understanding ye-addiction yabo mhlawumbe for ukunikeza umbukeli ukuthi i-addiction iyini because sazi ukuthi i-addiction kufanele kuzoba ukuthi addicted mhlawumbe to isidakamizwa esithize noma uphuzo oluthize njengoba usubala nefone nje noma ikhofi kuyenzeka for an example ngomuntu othi akuhlale kusuku liphele ngaliphuzanga itiye ngiphathwa yikhanda yabo I think there is an addiction someone owefone othi ifone yami nje ngihlukana nayo mhlawumbe just ukunikeza umbukeli ukuthi i-addiction mhlawumbe into kanjani ukuze noma ubani obona le nathi ngithanda kakhulu noma angisakwazi ukuphila ngaphandle kwayo kube ukuthi mhlawumbe sengaqala ngifuna usizo mfethu angeke ngiqale ngimention nje into yokuqala igambling igambling mfethu addiction enzima kakhulu
yabo so kwesinye isikhathi siyake sibone ngathi kunesidakamizwa esingcono kunesinye while ungayibukeli wena ukuthi nami ngi-addicted because I think we are referring addiction as a chronic disease which basically affects your brain, affects your mind yabo because kwesinye isikhathi if umuntu odla idakamizwa kakhulu umuntu osheshayo ukukhohlwa uma usebenzisa nje into eaddiction umuntu ongasheshi ukukhumbula izinto kwesinye isikhathi uyake uthi uyakhuluma nje mengakubuza emva ukuthi konje siqale siqala lana ngabe ngibingelelile noma ngikwenza into ethile uthola ukuthi usakhumbula ngezathu sokuthi ingqondo yakhe ayisakwazi ukucapture information yabo sekunento ethile data ayisakwazi ukucapture information because ingqondo is more like i-computer yabo which stores izinto zakho yabo so ngamanye amazwi nangokusanele uyayithola mhlawumbe ngenxa yabangani of which it's a peer pressure uyatesta ke mhlawumbe anoma uzokwazi usitshela ngohlobo aqala ngalo uma kuthi comfortable ngalo mhlawumbe uthi ayingaqala ngokuthi and then mhlawumbe kwa end up kanjani usumove noma usuza uthi engathi angisakuza ukuzwa noma nje awuyitestela uyishayela zothi okusuke kukhona ngaleso sikhathi no mfethu ngaleso sikhathi angifuni ngamanga angeke ngisho ngithi mina kwakutesta because bese into njalo before mhlawumbe sesikoleni sichumana nabangani kwafika nje sihlale kusenzo ukuthi kuyobhenya ugwana naqale kunyukele kube onsango nani kutheme kunyuka kuya ngokunyuka kwayinto emixwa nensango kanti umuntu usengena entweni eyobulala ikusasa lakhe ngezathu songazi nanelekhi ngathini ama awareness ezikoleni because nasekhaya bengathini nasemphakathini futhi besingena ama awareness or izinto ezithile izinto vele nje kulesikhathi sikhula thina ama awareness izinto engasekho even namanje ama awareness mancinyana yabo kunalokho uzofica ingane ziyadansa o TikTok zenzani ngeke uzoyifica ingane ibhizi nje nefoni mhlawumbe ichecka ngezinto zesikole nani ngaphandle mekuleso sikhathi ine assignment ngalo lolo suku elijungalo ngeke uzofica nje ingane focus into enethile kodwa sifocus entweni ezomdanso kakhulu because kuyaye kuthiwa sithi sijive wamalasi yabo actually live one life is too short ifethu yabo so nje mfethu ngiyayithanda kakhulu lento yokufundisa because mfethu ngidlulile entweni yabo so ukudlula entweni ngase ngithi angeke ngicarry message okanye ngingenze ukuthi mhlambe khona uNkulunkulu agrevilele ukuthi no awuke uye Dustin yabo because ngiyaxolisa ukumention ukuthi se Dustin kodwa ngiyaye ngithi mina ngisuka eDustin eintulwini yabo ngisuka eintulwini mfethu la ngisuka khona yabo esebhuqwini yabo so mfethu ngiyaye ngithi shutho ngenza mhlambe ngibizela ngizocarry message ukuthi ngidlulisele nakwabanye ukuthi lo oseqalile akayeke nalo osephakathi akatholi indlela yabo kusangayekeka and I'm proud to say ukuthi I'm a living proof yabo because today mfethu I'm standing for the province of KZN kancane nje xolisa ukunqamola because uselude mhlawumbe sisafisa ukuthi sika unpack then sizoyithinta naleyo masisiyela ngasemaphethelweni conversation yethu mhlawumbe kusanele njobesho ukuthi wagcina usungena sekuyizinto engazuthi yanqoba iaddiction mhlasimpe kwaku-affecta kanjani empilweni yakho ngaleso sikhathi ngabe because uthe wawula ko-13 years for sure wasazoya high school aku-affectanga mhlawumbe esikoleni uma usesikoleni mhlawumbe akukwenzanga ugcina ufisa ukusiyeka and uma abantu ophila nabo ubudlelwano impilo bakho nabo babunjani ngabe ekhaya emphakathini mhlawumbe kwakukanjani ngesikhathi usiya ngokuyugxila phakathi kwi-addiction no mfethu ngizomenshina nje wafishane mfethu ekuyi-affecte kakhulu mfethu hayi kancane mfethu ngangokuthi emphakathini nje benginegama besihlezi lishinqiney ingane enganokwa nayo inja yabo engakhothwa nayo ikati kuthiwa ngesizulu umgodo onganokwa nje yabo so buzoyinikela ezoyithakazela uneyithakazela uma iqhamuka uthi hayi na ingane enganokwa nayo inja yabo engakhothwa nayo ikati so buyi into nje obuthi ubone ukuthi hayi no lo muntu lona mfethu uyazazi na ukuthi hayi yabo so ugcina udevelopa lento ube enga issues yabo ukuthi no mfethu mina vele
anginabani yabo noma kuthiwa kusasa kwenzekalani yabo so awunandaba yabo akekho mhlawumbe umuntu ongikhathalele because ugcina usudevelop into I don't care yabo sengenzakala noma yini noma ngasikhatsini noma inini yabo mhlasimpe kukhona la kwafika khona esigabeni sokuthi ubone ukuthi ayi mhlamba ngisakwazi ukuyithola ngendlela ngiye ngithole ngamhlamba ugcina usewuhlupha mhlamba abantu obuzusho nje ukuthi umuntu othi mawuqhamuka kube ubuthi abantu abasakuthokozela ukuba khona kwakhe endaweni kukhona mhlawumbe lofika khona mhlawumbe uze kube khona abantu bahluphayo ngentweni ezifana nalezo ngenxa ukuthi uyayifuna lento noma usungenele kuyona I know addiction betha ngenqamba manga futhi mengathi khona umuntu mhlambe ubekhala ngami because bengumuntu mfethu ukwazi ukuphanda ngendlela eziningi yabo so bengine skill futhi nje yabo bengihlezi ngisho ukuthi mina ngi educated according to studies ase Dustin yabo because manje bengikwazi yabo yonke into mfethu itayela bezikhona like seriously ngiyayibona ivideo yakho freestyle lapha so ububa mhlawumbe igama for someone ukubona manje uma ibuza mhlawumbe noma ukwazi that hayibo usayishaya le yampahla because basho njalo aba so usayishaya le yampahla bengibiza unyamazana so uburepa noma ushawa hip hop futhi ngisho bengirepresenta nje umkhosi crazy cruise isikhathi esiningi yabo abafethu nje besicula nabo fethu yabo so na umculo mfethu ubu based on istrat yabo so isikhathi esiningi futhi umucula umenicula yabo so nikhuluma ngezinto ezisuke zenzeka ngaleso sikhathi yabo so besimecula mhlawumbe sicula ngento eyenzakalayo manje yabo mhlawumbe mengisho ukuthi mina lesi strat sangakithi umgwaqo wangakithi mangekho phawini kushutha khona ngakithi so which means uma uthi represent i-crew that means ubungewedwa ngithi so mhlambe uma ngabuza after usanele njengoba sesimbona manje sekule mpilo noma kuleli zinga lempilo kulona nginesho ukuthi bakhona bafowethu mhlambe bakuphi bona basayibambile emculweni noma nabo sebakhula benze ezinye izinto empilweni ngoba phela kuyenzeka ukukhula kwethu kuhlukanise nezinto bezizenza sisakhula no mfethu abafethu bakhona bona abanye babo uthola ukuthi basebenza abanye sebashona yabo khona nosewashona yabo ngisho ngithi nje mfethu ekhaya music bekuyinto yakhona yabo so nje lekhe ngiyakhona ekhula bethanda kakhulu music yabo even ngisho noma kukhona la kubhlungu khona so bekuyona ndlela yokukhipha ipain yabo so ngiyangikhothe nalapho ukuthi ukuhlabelela kamthokozisa odabukile mfethu exactly mfethu yabo so nje mfethu into kanjalo music it was like ukurelieve low pain osuke ikhona ngaleso sikhathi not ukuthi sasicula for ukuthi siculela ukukhipha le pain le khona ngaphakathi kuze ezinye izinto yabo if usherish information kuyake kudlule lobo buhlungu leyo fear osukunawo ngaleso sikhathi the true cause sometimes ukuyenzeka mabukhuluma something uthola ukuthi noma uyikhuluma awuyikhulumeli wena kuphela but uyikhulumela noyozwa leyo ngoma mawuhaya inkondlo ungayihayeli wena uyihaya ngobuhlungu bakho for uyilalela because baningi abantu abadlula emini esuke sifana nalezi zikusona ukuthi sisuke singesazi ngoba akekho ninkinga ezibhalwe esiphongweni mhlambe ukuthi masuhlala nabaphansi uyarealize ukuthi angimina ngedwa nalenkinga le mhlasimpe ukubuyela back kancane lapha ke kwesikhathi kwi-addiction mhlasimpe isupport ibinjani ekhaya because you mentionile ukuthi kukulimazile ubudlelwano nompilo nabantu bophila nabo wazizwa ngazothi umgodo onganukwa inja intombi endala because uthe ngokubala ngathi wadlule emhlabeni kwiminyakeni engeminingi kakhulu edlule so cathile lezo ikhathi yayisekhona empilweni yakho uyayinjani mhlawumbe isupport kuyona ngabe wapha umuntu wakhe ivapha noma esenalo ithemba lokuthi umntanami ngelinye ilanga uyoshintsha mfowethu angengibeke nje mfowethu inkinga ngami angifuni ukuba emotional kakhulu because ngifuna ukufundisa mfowethu yabo angifuni ukudeliver ipain ya kodwa ngifuna ukuthi kube khona nemfudumalo okanye nentokozo yabo so mfowethu engizokusho mfowethu isalwazi mina mfowethu nasekhaya bebenayo support ngaleyo ndlela leyo yikho ukuthi mhlawumbe amandla bebengenawo futhi umuntu awumthatheli isinqumo yabo you can't force umuntu mfowethu leyo nto engiyifundile yabo ngeke uzungithathe ngenkani ngise lapho mfowethu because lapha ka addiction kunento ekuthiwa relapse yabo relapse is a part of the program usengaphinda ubuyele edakamizweni yabo
ngezathu ukuthini wena uyenza into ingakafiki enhliziyweni yakho mhlawumbe uphoqa abanye ngokucabangela so ngizwa kancane on detail nje so ukukhuliswa kwami ukhulu mina mfethu ngikhulele esontweni yaba so ngithe mengikhulisa esontweni mfethu ube umuntu obelithanda isonto kakhulu so nokuphuma kwami endleleni yena akazange enze njani alilahle ithemba yabo ngobani behlezi address ethi mfana wami ubusisiwe themba lakhe likuJehova uyobusiswa engeneni ubusiswe nasephumeni ethi mfana wami ungemi enhlanganeni yezigangi ungemi endleleni abakolodayo othokoza umthetho kaNkuluNkulu ngaso sonke isikhathi ethi unegama lokuthi ukhona kanti ufile ethi vuka ulinde uvusele kumncane bese kusele bekuzakufa ngokuba mfethu yabo nje ethi ngokuba mfethu amagama akhe ayingcosana phambi kwaNkuluNkulu yabo ethi ngakho ke vuka mfana wami ulinde uvusele kumncane bese kusele bekuzakufa ngokuba umzuzu nehoro wazi ethi unamagama ayingcosana esade ngicabanga sisambulo sesithathu leso Revelation chapter 3 ya la abengirevealela khona ngempilo so ngasonke isikhathi before ezolala ubake ethandaza yabo ngoba ngizokhumbula ngosuku lelahamba ngalo wangibiza nje wathi mfana masesigoqe sithandaza wathi mfana msengihamba ke namhlanje yabo waphindwa wangishaya ngiyalo wathi lezi iyalo engikupha zona mfana mezokugcina yabo sefanele wathi iyalo zokugcina lezi engikupha zona mfana wami behlezi ngiphalisa ukuthi ungemi enhlanganeni yezigangi ungemi endleleni abakolodayo so ngithembe ngithatha leli thuba ngathi leli ngalithola ngathi ngiyothi noma ngiphila sengiyoyibambela isalukazi intombi endala ukuthi la khona etnanga mfana wami lo engangimfuna yabo so tethwana manje ngisayibambile nje ngiyibambele yena namhlanje ngiyibambela ukuthi ngiyoyibamba kuzobe ilonkathi noma yini bafana kuhle ngisho sibonga kakhulu kwentombi endala ukuthi ingagive up ingaliphoseli ithawula iqhubeke iqinise nangalezo ikhathi ngoba phela kusuke sekuningi basemqondweni uma nabantu sebekuchiliza bengakujabulela ukuba khona kwakho ugcina mhlawumbe nawe usuyibona umuntu ongandingeki endaweni ongenza ukuthi ugcina uthatha inqumo engekho right ngempilo yakho siyabonga kakhulu intombi endala ngicathi nala khona uyeqhenya ngawe bafu mhlawumbe ungangeni deeper mhlawumbe empilweni yakho nayo noma esikhathini sakho nayo kukuphi la kufike khona esigabeni sakho wathi wena ayi njengamanje enough is enough ngicabanga ukuthi ngidinga usizo noma yipi le life experience eyenzekala kuwe eyakwenza ukuthi udecide ukuthi yabo manje enough is enough ngicela ukushintsha ngicela usizo noma ubani ongakwazi ukuthi ngitholela usizo ngicela ngilekelele mfethu leli point okhuluma ngalo silibiza nge-turning point it's a turning point la wafika khona i-turning point i-turning point bengihlezi nginayo ngithi enough is enough kodwa kuyakwenzeka uthola ukuthi inhliziyo iyathanda kodwa umzimba uyanqaba yabo inhliziyo iyathanda yafuna kodwa manje umzimba ufuni yabo soma yaka umzimba uyanqaba yabo soma yaka nje into mfethu ongazi ukuthi usuthi kuyokwenzeka okwenzakalayo ngaleso sikhathi yabo so mfethu i-turning point ngayi-reach mina mfethu the time mfethu nganjelwe isalukazi yabo because kwaba painful mhlambe almost unyaka wonke mfethu ngikazi nga experience uyipain kodwa for khanje lo muntu umama ephinde kubaba kuwena yabo mina ngibazo aunt ngibazo ubani yabo so nje mina ngingazi mkhulu ngazi bengazi nje ukuthi nginona nesalwazi yabo lonto futhi ngamanye amazwi intombi endala eliphuthile leli thuba leli lokuthi ibone usanele ikade imkhulekela ngaso sonke isikhathi because njengoba usho ukuthi ngakho sonke isikhathi ehleze esho ukuthi hayi mntanami ake sikhulekeni so kumphuthile kodwa engaketheli la khona uyayiqhenya ngawe bafu mhlasimpe ke emveni kokudlula kwaye emhlabeni wabe usufuna usizo noma wayisukumela noma wathi kunanoma ubani ongaba namandla angisize for someone obukela uthi ngiyafisa nami ukushintsha noma sengifikile kwi turning point but angazi ngizophuma ngibhekephi mfethu ngasho ngithi mfethu usizo ngayifunela mfethu yama angazi usizo ngalicela kumuntu mfethu because
if usizo mhlambe ngalicela mhlambe ngabe namanje ngibambile because kakuzoba ukuthi nginikiwe yabona lento ye recovery umuyifuna mfethu uyakifuna ukuthi uyisukumele wena into umuyifuna mfethu wena uyofuna leyo nto awukwazi ukuthi mfethu mufuna ukuboleka imali let's say mhlambe ibank alisuki kuwena lambe lize lizokucela ukuthi hey Mr Dladla sicela ukukutsheleka imali ethile yabo ukuze ukwazi uqeda inkinga zakho yabo umsebenzi awuthi uma ufuna mfethu uyisukele wona umsebenzi mfethu awuzoba uPA la mfethu awuzoba ugarden boy la so yonke leyo nto mfethu ayisuki kuwena izele so wena umuntu omele wenze njani uyihante yabo uyihante irecovery so most of ama recovering addicts asuke ihantile irecovery yabo until ayizayithole irecovery la ikhona mfethu no ngiyayithanda le mentional eliphuzu lokuthi yonke into uma ngabe usuyidinga sukuma wena ungayilindi noma uhamba ufuna usizo sukuma uyele wena so that no ngaba nesifiso sokukulekelela nengicabanga ukuthi sizokhuluma mhlawumbe kancane ngabe bakhona ezuqala ijini yakho yokurecover abahambe bakhona bakweseka bahamba nawo all the way so ukuze nanoma ubani osuke efisa ukuthi akusize akubone ngentshisekelo nawe ukuthi cha ngempela uyayifuna lento le because motha ngifuna ukushintsha kodwa ingekho effort noma izinto ezenza ekhombisayo mhlasimpe futhi omunye umbuzo engawubuza ukuthi ibuphi umnzima owahlangabezana nabo sekuyijeni yakho ukurecover because yazi uthi kunento obuyithola noma uphila ngayo njengoba ngizama ukuthi uyikhiphe emzimbeni kancane ikuphi mhlawumbe kwakuyi challenge mhlawumbe noma kuwumnzima osho ukuthi engabhekana nabo kwaba inzima kodwa and wadlula kanjani kubo ukuze kube khona usanele lo simazi namhlanje mfethu kuningi umzima mfethu engiye ngaba nabo yabo kodwa ngoba buningi ngizomention okukodwa ngoba siyazithi into eminingi so ungeke uzuhlule ukusho okukodwa yabo into eningi kodwa ingakusho ngisho kodwa yeah mfethu kuningi kakhulu mfethu engidlule khona mfethu yabo kwesinye isikhathi mfethu kuyahamba khambe uzugcina ukwenza izinto owawungasho ngelinye ilanga ukuthi ngiyoke ngikwenza ukuthi yabo so if usayidakamizweni yabo kwesinye isikhathi mfethu omakhelwane bayasizakala ngawe basizakala ngeingane zabantu although usuke usencindezeni ngicabanga kodwa indlela osuke ufunda ngayo leyo umakhelwane ngakwazi ukuthatha nje ngibe system kokho sakhe umakhelwane ngakwazi ukucintisa igceke lakhe angisasho ukuthi sengishelo icommunity iyasizakala ngama substance because kuba nendlela bona abazumtreata ngayo bemenza isimba mgodo okanye ini yabo although omunye usuke ethi uyamsiza ngokumnika leyo mali yabo yokuthi ekwazi ukuthi ecovenate kodwa kuyaye kube incindezi kulowo muntu lo yayibona lonto leyo usefuna ukushintsha kodwa manje lokho ukushintshaza nalo luza nencindezi ethize ukuthi kufanele usebenze imisebenzi engenalo iqiniso nobuntu alright bafo mhlambe ngisasho ngithi ukurecover kunama challenges mhlambe for an example like umuntu osuke ephuma ejele noma ngakazi ngayakhona but kunakho ukuthi uma ngabe uhamba usukuhambe ungenzanga kahle mhlawumbe ebantwini abaningi uma ngabe usubuya kuba likhulu ukuthi uqale impilo noma uzibonakalise ukuthi ngempela usushintshile noma useyena lo muntu abantu abebekwazi uyena mhlawumbe ngabe kwabhekana nalesimo esinjalo ukuthi uthi yes usushintshile but kufanele ukuthi uconvince abantu noma umphakathi noma kwifamily ukuthi cha angiseyena lo muntu ebengihambe nguyena lo bekade engathanda umuntu mhlawumbe kuleso sigaba leso ngabe kwayithola ukusona and wenze njani ukumelana naso yeah mfethu engizokumention nje ukuqala mfethu firstly it's not about convincing umphakathi recovery it's a daily commitment and into osukuzenzela wena leyo yabo so once waqala wafuna ukuimpressa abantu that's where you're going to relapse ngoba wena usuwenza izinto zenzela abanye abantu akumele if muwenza into uyenzela abantu yeah muwenza into mfethu uyakuyenza uzenzele wena yes mubuye rehab into oqala mfethu ngiyajabula nje mfethu lithuba ngoba ngiyafundisa mhlambe nawe khona
ongakwazi nawe uzokugaina ngalokho kuningi kakhulu mfethu like we've mentioned or relapse kanjalo and ngicabanga baningi abantu abangazi ngicabanga mhlawumbe masiqeda ukuphendula lo mbuzo ngocela mhlawumbe ukuthi ungichazele ukuthi umuntu masithi uya relapse and kwenzakalani uma ukuthi useke wangena wathi sephumela waphindwa wabuyela yimapha ama challenges aba more because usually mention ukuthi kuba khona kuba 10 times but mhlawumbe ukubuyela kuona lo mbuzo lokuthi after usufanele ukuthi usubuyile mhlawumbe umelana kanjani ke nabantu abasakujaja noma basakubheka nalela so ebebekwazi ngalo noma wena usufisa ukuthi bakwethemba phela egcineni awukwazi ukuphila wedwa fanele uzophilisana nabo labantu oshiye wakhe isithombe singesihle mhlawumbe kubona no mfethu into yokuqala mfethu ngicabanga ukuthi indlela osukuyiphethe ngayo Yesu uzothi uma ubuya nje into yokuqala erehab yaba uma ubuya khona bazokunika u3 days khona bazokunika isonto khona bazokunika inyanga khona bazokunika unyaka yabo so kunalabo bantu labo bazohlezi bekunika izinsuku ezithile yabo kodwa leyo system wena kumele uyisebenzise ngokuthi wena iyakuphakamisa sonke isikhathi yabo umuntu umethe ixeke ungangitshelani ngalona yabo hey labo 3 days labo 4 days kodwa leyo nto oyisebenzise as into ekwenze njani ekuphi pressure ukuthi ngiyibambe okwangempela yayibona lonto leyo that's why ngithi mina mfethu to recover asuke singakwenzeli bona abantu yabo usuke uzenzela wena mfethu yabo lokho ngifuna nje ukucacisa nakwamanye ama recovering addicts la akhona yabo because there's the silencing of people who are suffering from addiction yabo and I believe addiction is a mental issue pain yabo so mfethu there's the desperate search for connection yabo kuthina yabo so mfethu kuningi mfethu yabo engakutshela khona according to recovery kodwa nje uma ubuya uyakuhlangabezana nezinto ezikanjalo so you need to uzazi ukuthi wena uyochomana nabantu abanjani because abangani usuku kade ubashile usuku ushiyela abangani okade unabe eintolweni edustini yabo usabungabuyela ubafice futhi because ngisazobuza nje ukuthi usanele wenze njani ukuthi njamanje usubuyile wena kwakuyisinqumo sakho mhlawumbe basekhona bafowethu noma insizwa obukade unazo ngalesa sikhathi nisa kwi-addiction but wena decide ukuthi uphume wenza kanjani manje uthi uma ngabe zikubona noma wena uyibona ungatholi mhlawumbe usuphinda mhlawumbe uheheke ekutheneni ubuyele noma zona uma ngabe zithi iyakudlulisela lo nto yathi uma ngabe abantu besesentweni bakwazi bakulinge mhlawumbe uteste ukuthi ngempela usuphumile ugcine ukuthi hayi sengadlula la noma kule mpilo kanje ngizama ukuphuma udwebe umuqa mhlawumbe wenza kanjani because khona uzothi hayi ngiyabuya kodwa mangibuya ngibuyela kubona labantu estradini ngibuyela kubona labantu ekhaya ngibuyela kubona labantu kuphi naphi la suke khona leso sikhathi playground people playmate yabo so labantu abathathu mfethu kunezinto ezintathu okumele usuke kuzona yabo you stay away from people stay away from ngathini you stay away from people usuke futhi kuma triggers yabo kuma zone la ikhona izinto lezi ezenziwayo yabo let's say if u substance let's say njengo la iphuzwa khona akwazi ukufika uzoyichomana nabantu abaphuza yabo while wena u recover ku-alcohol wena uyabuya uzowenza njani uzohlala naba yabo leyo nto leyo usukuwenza njani uyayitriggerisha yabo don't prove yourself ungayiprove bese ukuthi wena yabo mfethu kulungile futhi ngamanye amazi komunye umuntu uthi hayi bengasha abanye bethu zenza ngcono as long as wena wazi ukuthi ngikwenzelani lokho noma uthi ukubiza ukuthi uhambele kude nakho kulungile nalokho ngoba ngenzeka ukuthi uthi yasondela ebese uyalingeka ngempela futhi mfethu engizokusho mfethu yabona izinto eassociate nabo izinto eassociate nazo nabantu eassociate nabo yabo you need to know ukuthi if ngiqala ngichomana nalabantu abakanje shuthi nami ekhambeni wesikhathi ngizoba nje show me your friends I'll show you a future exactly yabo so if umuzo buye rehab you associate nabantu abenza imikhuba ethile so now angifuna ukungasho mfethu uzogcine ubuyela back yabo so kunezinto manje kumele uqale ukuzenza yabo
keep yourself busy yabo it's maybe activities hambo gym hambo join gym hambo wenza into ezohlezi keep you busy yabo always zenza ube busy yabo ungabi naso isikhathi set your timetable yabo njengasesikoleni yabo ukube esikoleni i-timetable ayingekho kusho ukuthi uthisha bezongena bebhudubhudu yabo so yonke into ayibe nesikhathi sayo yabo no ngiyayithanda kakhulu ukuthi kube khona into zofundisa umqondo wakho ukuthi ngiba busy ngezinto ezithize lezi ezibalekile nezoletha ushintsho empilweni yakho because umqondo kufanele ukuthi ugqilazeke kuleyanto obusuyijwayelo kancane kancane iziphume mhlasimpe uma sisiqhubela phambili kune game engifuna ukuyidlala nawe bafo but I'll just ask you 3 questions ungiphendule mhlambe makumele ukuthi uchaze usungachaza since usanele motivational speaker mhlasimpe ubani oy favorite motivational speaker yakho maye khona and why yena out of all motivational speakers akhona mfethu uyoyedwa motivational speaker awuthi ngiba mention uThulani yeye Gumede order of kwabe mfethu kuzoba uMenzi Ncumalo uZwide mfethu kuzoba ubani lo hleza emsakazweni usicelo umncube exactly face lo wencwadi lokhozi I was raped exactly face yeah mhlasimbe uma ungaphika kubona omunye wabo lo fana lo khona lo fana lo hleze ku TikTok kakhulu mfethu ngiyamkhohlwa wase ubani ngikhohlwa igama lakhe mfethu ngakwenza iphi content uma uthi ku TikTok mhlambe ngicathi ngizomkhumbula because I'm there naye ujwayele wenza content ya substance nje kakhulu bambiza ngikhohlwa igama lakhe lo ngithi kulungile so yeah uliveze igama lakhe mabeqhubeka mhlawumbe uma ngaphika one kulabo bobathathu bamentionile ubhuti Sicelo Mncube nobhuti Thulani yeye nomthulani Gumede ebese kuzoba lo wesithathu o mentionile ubani kom uThulani yeye yes kuzoba uSicelo kuzoba ulobhuti lo ade ngimusho yes Sicelo Mncube Thulani yeye uMenzi Ncumalo yes uzwile yeah uzwide masezoba so ngamunye ama topic oyedwa why bona specific mhlambe ngabe kukhona othi mangabe ubalalela odabeni labo noma abanye mawahlala nabo phansi kakhulu because ngiye ngibone babantu bakhonze kakhulu even on TikTok not on TikTok on WhatsApp into zabo noma umsebenzi wabo ushare kakhulu mhlambe ikuphi uthi makubona usho ukuthi ayangithinta kakhulu there is why out of all abantu abakhona bengabantu abadlala enkulu role empilweni yami mfethu kuma programs nginokuba nama programs nabo asebenzisana nabo kakhulu babantu abahlezi bengibonisa impilo ngisema groupini nabo wonke ama challenges engibhekana nabo ngikwa address kubona yabo so angifuni ukukhomba motivational speaker elekude engakwazi ukucommunicate nayo mhlawumbe even noma umtext akwazi ukubuyela back kuwena so ngeke ngisho ngithi mina ngiyilokhuza usibanimani kodwa while engeze ukwazi ukusiza ngalutho so laba engisondelene nabo at the one that I keep ngasonke isikhathi so bangilekelela kakhulu futhi nangokungikhulisa because bakhulile kumina and nami ngibukela kubona ngicanga kubalekile ukuba ne role model empilweni okanye umuntu obukela kuyena yabo ngiyacabanga ukuthi lokho kuyake kubaleke kakhulu empilweni ukuthi kube khona uthi no noma ungasabanga uyena kodwa ufisa ukubukela kuyena yabo because okwazi uma ufuna ukuba usomabhizinisi ungahlali nosomabhizinisi masucabanga ukuthi uzocabanga njengabo yabo so kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi usondelane nabantu abazokubeka la office ukuba khona wena yabo ukuthi nomsondele ebantwini asebeyilento office ukuthi ube yiyona ngelinye ilanga there's this saying that if you are hang around with 5 smart guy you will be the 6th kanjalo because bazokhuthaza ukuthi wenze kahle nawe ngaso sonke isikhathi uma ubabona la eduze ubona abantu abakhuthaza ukuthi ngelinye ilanga sebenzele ukuthenini wenze okuhle sebenzele ukuthi uhambe ngendlela eright ukuze ngelinye ilanga ufane nabo singakhohlwa futhi nanokuthi you need to believe in yourself yabo into yokuqala mfethu without believe mfethu one cause ngeke uzuye farm mfethu empilweni so even if noma ngabe usuhlulekile
qala phansi yabo ayikho lento ukuthi sizothandeka amandla kungangaba manje kodwa phinde uqale phansi wenza ama corrections. That's why esikoleni mushile uyakube khona ama correction. So if kukhona la ufeyile khona fundisa ukuthi okay xa ngishayeke lapha angeke ngilungise lapha no ukuze ukuthi i-podcast yami ye kwelinye level no ngishayeka la no angeke ngenze kanje ukuze manje ngizoyithatha ngiyibeke kwenye level. Ngiyacabanga ukuthi into kanjalo mfethu. Omunye umbuzo engizobuza uthi mhlambe what is your biggest or the most painful heartbreak mhlambe in life noma in a relationship? Mfethu ngathini kuthando mfethu. Kuthando. Mfethu ngizothi mina la khona uthando kumanxeba nxeba. Angeke ngiqale nje mfethu before ngiphendule iquestion yakho. Benginecule benginokucula erehab ngithi mina uyabona la khona uthando kumanxeba nxeba kumanxeba la khona uthando amanxeba la khona uthando. Exactly mfethu. So la khona uthando mfethu kuhlale kube manxeba nxeba mfethu yabo. So angifuni ukubelivela kakhulu othandweni because uthando sometimes liyakurelapsisa. Be careful indlela uthanda ngayo into. Kwesinye isikhathi uyakuthi uthanda uthanda uzulimale wena yabo. So igadi into oyithandayo yabo. Ngizofuna nje ukufundisa isikhathi esiningi si experience ama gender based abuse nani ngezathani so uthando kuna increase ubulala abantu besifazane increase yabantu besifazane khala ngokudliswa nani ngezathani so uthando. So ngizothi mina mfethu ake sigade uthando ngoba lana khona uthando kuvamise ukuba namanxeba hayi kancane kakhulu ngangokuthi uyayidela wena ngothando yabo. Mhlambe sake singene lento enisihlala isikhathi esingaka ngenxani yothando yabo. Mfethu angabi deep kakhulu mfethu yabo. Ngiyayithanda le mentionile ukuthi kuhle ukuthanda into kodwa ungayithandi kakhulu because igcina sekulimala wena because siba nama expectations amakhulu ngezinto esizithandayo ukuthi mhlambe zizobuyisa uthando olufana nalolo noma okuyinikezela kithi kukho lokho esikuthanda kuba nomvuzo omuhle kusilimaze uma ngabe ngingasabi nje ngoba besilindele. Mhlambe umbuzo wesithathu engizobuza kwigame yethu mhlambe bese siqhubeka ne interview yethu because sesizoyivala. Uma sekuthiwa unikezwe one chance yokuthi ishintsha into eyodwa la emhlabeni noma la eSouth Africa yipi lonto noma ngayini into ongayishintsha? Just one thing, umonikeze just opportunity nje ukuthi shintsha one thing. No, you can take your time uyicabanga ukuthi one thing lona uthi umonikeze ithuba nje ukuthi shintsha into eyodwa shintsha yona. Into engayishintsha mfethu. Mfethu into engayishintsha mfethu system ya education. Mhlasimbe uma ngabuza why because nami ngomunye umuntu onembuzo ethize ngesystem ya education. Mhlasimbe ngokwakho yini lothi uma ngabe uhlala phansi uyibuka ngesystem ya education ubona ukuthi kunezinto ethize edinga ukuthi ilungiswe. Two kwesibili why mhlawumbe isystem ya education out of all izinto ezikhona la eNingizimu Afrika noma emhlabeni wonke? No, ngizoqala nje ngimention education is the key to success. That's true. Yabo, so without education awuyilutho yabo esikhathini samanje yabo. So ngizothi education yabo ngezathu ukuthi ukuze sibe brilliantly minded yonke into iqala education yena okhulisa leader, education uyena wenza ukhanda ummeli, education uyena okhanda pilot, education uyena owenza okhanda umhlaba yabo. So without education asinalutho yabo. Singizo refer ngeChina yabo because yona eyenza kahle according to civil engineering and yabo. So mfethu masothi siyabuka lana ingane zethu zikhula idlala imabhola, ingane zethu ikhula idlala amathopi, amahula hoops. Njengamanje ku TikTok ungabona mfethu yabo siyadansa senzani yabo yonke leyo nto leyo. Why kwamanye amazwe bathi beposta mfethu baposta mfethu ingane zabo zizincane kanjeni zizincane zi-investor empilweni. Ngicela ubuke i-generation yethu noma i-future
generation yethu ezayo ukuthi what kind of leaders are we creating for this world yabo ngabe izona ziphi lezi ingane yabo namhlanje sine podcast noSanele Ngwane uzokhuluma ngedakamizwa yabo bengajabula kuthiwa mhlambe ngipodcast ngizokhuluma ukuthi ngisesicucuni esithile mhlambe ngizogqoka ijazi lesithathu kodwa namhlanje ngizokhuluma ngo-addiction ofuthi-ke izinto lezi kufanele ngaba sikhuluma ngazo kube kuthiwa ziningi izinto esicizilelayo ibala ngazo education mhlambe uma sengibuyela la uma uthi ungashintsha isystem ye-education mhlambe ikuphi lokho ongathi hayi mhlambe ngathi ukulungisa lapha because siyabona ukuthi yes education isekhona but mhlambe uma ubheka indlela emsebenzela ngayo umuntu wakithi ngabe isamsebenzela ngakho noma sikuyenzeka kube ne-education but uthola ukuthi still ayikusebenzeli noma usunayo nakho lokho mfethu yabo ku-counter khona ekuthenini sine-education encane ngoba if nayo education isinayo ngabe siyakwazi ukulwa nge-education iphinde ibe yithuluzi lokulwa yonke indawo because without education asinalutho ukusenda i-email you need education ukuhamba uyohlala nabantu abaseyicabheni ethile you need education yabo sidinga isingisi sidinga i-language yabo while ey'koleni English uthothi English ayiyona home language yabo senza izifalo yabo so nje mfethu kuningi mfethu yabo izikole zethu lezi esifunde kuzona thina lezi engakhokheli ayifani nezinye izikole ezikhokhelwayo yabo education yakhona ayikho ku level yethu ayifani yabo futhi definitely sure there will be umehluko phakathi komuntu othola ithuba la kulo mfundi ngathi the thuthu nalengenayo which means I think that is one of the things ekufanele ukuthi ibhekelele ukuthi i-education ingabi siba nomehluko omkhulu kangako because akuthina sonke sinamandla ukuthi sikhokhe kodwa mangabe ukuthi imfundo izoba nomehluko kuzohamba hambe kuvele nasempilweni kusisebenzeleni kwawo ukuthi lo uthole kanje nothi benama opportunities athize ngizobuka mfethu ukuthi most eclassini kwahamba nento ukuthi uthisha ebuza ukuthi sibani balofundela kuba yini ngikutshela ukuthi eclassini khona ngaphambi wathi ngifundela ube security sahleka eclassini yabo omunye wathi ngifundela ube iphoyisa sihlekana eclassini yabo because umuntu nomuntu benalo le mandate ukuthi mina ngifuna ukuba udokotela ngifuna ukuba umeli ngifuna ukuba into ethile yabo yini sinikwe information wrong it's not about ukuthi more education ngifuna ukuba umeli ngifuna ukuba yilo kuphela khona one skill la ezandleni yabo it's not about ukuthi mfethu kumele kwesinye isikhathi sesitshelo nje ukuthi no kusula la ku grade 9 ake kuqale manje ukuthi aba ne skill ake kucheckwe yonke into ukuthi umuntu good kephi yabo so kunalokho uzocheckwa ama results akho kuthiwa hambe ka physical science uka grade 9 hambe endaweni ethile yabo travel and tourism hambe ka drama while kwayikhona lapho ku drama uthi ufunda acting nani kwayikhona acting kuthiwa abasifuna wayileso certificate sakho yabo bafuna ukubona wena ukuthi acting iwena ngempela yini yayibona lonto leyo so nje mfethu kuningi mfethu kule khaya lapha education mfethu which means ngamanye amazwi as much as abafundi noma intsha kufanele ukuthi igxile education but also bengakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ubanikeza abantu amathalente neziphiwo zabo and iziphiwo zabo ziyobaphilisa kahle abaningi uma ngabe ubheka so sanemihla yabo because asifundiswanga thina ngo-create business it's not about kumele uzosebenzela ubani kephi noma uyosebenza idolo kodwa if unaso leso skill ungayiqala into khona la ekhaya yabo ulodunyuka nayo kancane yayibona lonto konke okwenza abafundi thothike ugude entweni okwazi ukusebenzisa izandla zakho ukuthi ngenxa ukuthi usujajwa nge-education kuphela u-end up nohlulwe education bengathi usiyahluleka empilweni kanti uhlulwe nje just imfundo nothi impilo nethalente lakho nanokuthi ecabheni eziningi kugcwele abantu abangenayo le passion yalento umuntu ayifisa uthola ukuthi usufundela ukuthi no ekhaya ukwazi ukulala kudliwa so abasenalo uthando lo exactly but lokuthanda lento ayenzayo uyenza ngoba wenzela ukuthi hey kwazi ukuthi kahle sekuyona into esiyenza basibalekela indlala kahle thola sonke sesoba ama politician ngezathu ukuthi yayibona lonto le ngeza sonke yayibona lonto leyo mfethu so kuningi mfethu ekusamele sifundisane khona yabo angeke sisabheka ke ukuthi uzobheka inhlangano uyithile ukuthi no it's not about inhlangano kuyayidinga ukuthi thina
sibukele thina mfethu yabo sisizane sisodwa ngicansi ama NGOs akhona maningi kodwa awalekelele ingalo ngizathu ukuthini abhekelela abantu yabo even amanye ama NGOs abavulela abantu for their personal gains yabo bekhohle ukulekelelani abantu nepurpose yawo ukuthi kwakuyini izinisungula mhlasimbe mangabe sesiyela ngasekuphetheleni kwenkulumo yethu khumbula ukuthi ngimentionile kubantwini ngathi you are author, motivational speaker, a founder of an organization ebizwa ukuthi Mnqamu Foundation. Mhlasimbe masiqala la kwi foundation yini yakwenza ukuthi isungule and emagameni onke angaka why wakhetha igama elithi Mnqamu ngabe sithakazela noma isiqubulo mhlambe ezenza Mnqamu noma yini hayi mfethu no cause serious because I'm sure mina ngedwa nalombuzo lo mhlawumbe ayibuza ngithi why ngisithakazelo angeke ngikuchaze lo Nqamu mfethu leli gama laqhamuka ngangise rehab yabo so ngangine izinto ezo3 angijwayele ukuzisho mfethu mesikade sidlala ibhola cause ngijinywa ngisho ibhola lapha yani yabo so masiqeda ukufunda cause kubo drug education fatherhood how to relapse mase kuzoba communication ngibali communication fatherhood drug education yabo so bese masiso lokhuza masephela ama classes ngabo 1 so dlala ibhola so benginalento ukuthi engithi bafethu sayimnyango so bekunezinto ezintathu ebengizisho kubona siyenza lento engathi isaculo like yabo ngithi mina qabo yabo shuthi siyophuma rehab sithi qabo futhi sesiqubulo manje yabo sisho kanjalo siyophuma rehab sithi qabo yabo kanti ngenqamo siyothi nqamo yebo lonto leyo elokushini isifike sithi qamo yabo so ukuthi qabo ngqamo qamo yabo qabo ngqamo yabo yasho ukuthi bawucula bafethu ama punchline ngamu qa no pantaki yakuthola qabo ngqamo yabo so nje ngangithi nje siyoqabuka elokushini sithi qabo yabo siyovela elokushini sithi qamo yabo kanti ngenqamo yabo sathi ngenqamo ngqamo yabo so kwakunezinto sithi qabo ngqamo qabo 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 yabo so bekunaleyo nto leyo ukuthi hayi soqabuka so njalo mase udlala ibhola ngqamo alright lungile so mhlawumbe lagcina lizaleka kanjalo ke igama le foundation ke lokuthi lithi Mnqamu and then ke siyabona ukuthi ke kunanencwadi lana ethi my life as a drug addict mhlawumbe ifika kanjani lo ncwadi le and what inspired you ukuthi ke uze uyibhale leyo ncwadi Fethu ngizomenshina nje kafishane indaba lencwadi fethu I never lost hope in the possibility of change it's close my life as a drug addict I never lost hope in the possibility of change lencwadi mfethu ngizosho ukuthi ngithi mina looking back I've realized addiction was the symptom of deeper issue pain, fear and desperate search for connection. The silencing of people who struggle with addiction is the collective story of mental illness, crime and poverty complexly intertwined, facing a different stage started at an early age when both of my parents passed away. Since then I've lived with my grandmother who was advancing years. So mfowethu ngizosho mfowethu ngithi uqala ukubhala lencwadi ngangifundisa yabo because ngizomenshina nje mfethu kafushane mfethu yabo ngizothi mfethu nje looking back ngizokureferela nje kancane la looking back I've realized addiction was a symptom of deeper issue pain and fear desperate search for connection. My life as a drug addict is a story of self-discovery, forgiveness and redemption. I share my experiences with the hope that others may find solace, inspiration to recovery. So addiction can happen to anyone regardless of your background or circumstances. So into lena mfethu engenzeka nginombani noma ngasikhatsini
ungayibukeleli lento yokubiza ingane zakomakhelwane ngamaphara khwayili ungakabuki yakho so ngizothi kumina njengamanje susugongolo kuwena yabo because sizobuka lapha eBhayibhelini lana intokazi ayiphingile lana ethi khona uNkulunkulu if kukhona lana kunina ongakaze ephinge akaqale manje ecoshitshe eshaye nami akekho noyedwa akwazi ukucosha lelo tshe elishaye leyo ntombazane ngizathu sokuthini unabo bayazazi ukuthi bayaphinga so ngizama ukubeka idaba lokuthi ungayibukeli lento ye-addiction iyenza kwenye indawo ngezathu ukuthi uyibona wena kuwena kusakuhle kuwena ngaleso sikhathi ngifuna ukuthi mesibuka uthi uyibuka nawe uyibukele ingane engeke eduze kwakho uyibukele ingane ekude andisobuka mfethu ukuthi sine increase yabo elinganiseka ku 3.5 billion ye-addiction la eKZN yabo so le increase sinayo mfethu okucaca ngokusobala ukuthi njengamanje kusengenzeka noma yini nakubani so ngifisa ukuthi sike sokuma siyibuke lento ngale ncwadi mfethu that's why ngiqale ngathi mengishicela le ncwadi lena mfethu angeke ngifundise nabanye yabo because khona abanye abakufisayo lokhu kuvela mhlambe kwamanje nokulokhuza yabo so mina mfethu ngathini ngizokherisha imessage mfethu yabo the truth that is within me mfethu yabo so mfethu lana mfethu ngizobeka ngezinto ezake zenzeke empilweni yami yabo so angimentionanga kakhulu lana ngimenshine izinto ezokwazi ukusiza even nomzali akuyona incwadi engathi incwadi yama addicts okanye incwadi yawo wonke umuntu le yabo angishongo mengithi ngiyibhalela ama addicts yabo it's written my life as a drug addict kodwa it's not for addicts kuphela because lento addiction mfethu isafarishisa ngisho abazali so abazali nabayidinga counseling yangithola mfethu ngezathu sokuthini nawo basuke behlukumezekile yabo uthothi usehlukumezeke ngalendlela leyo ukuthi naye uyafuna lento ukukhanselishwa yabo ngoba noma ingane ithi mibuye rap naye uyabe because ye relapse enganeni yabo ngezathu ukuthi akazi ukuthi kumele ekhulume kanjani nengane masibuya yayibona leyo mfethu yabo uthola ukuthi mfethu phela ukubulala mfethu akukhona ukukhipha isibhamu umdubulo nangamazwi umuntu uyambulala ngokukhuluma nje yabo because ungabuza eminye imibuzo kumina uthola ukuthi mhlawumbe usukubuzile kumina usungibulele yabo sekunesindo mhlawumbe sekukhona lokho usukuthintile ngeke uze urealize ukuthi mina sengikubulele usungibulele wena ngokomoya mhlawumbe ngithemba noma ngiphendula kwakhona la nawo uthinteka khona ungeke uzukusho phela konke yabo yabo so ngiyabonga kakhulu ngiyayithanda into emenshile ngencwadi yakho ethi my life as a drug addict I never lost hope in the possibility to change ibhalwe uyeke one of change ibhalwe uSanele Ngwane so ngamanye amazwi okusho ukuthi incwadi ekanoma ubani because sinakho ukuthi into dakamizwa siyibukele kude uma ngabe ingakenzeki sikhohle ukuthi umzali kwawena uzele so uma una lencwadi kubalekile ukuthi uyithole uyakwazi ukuthi kufundise ukuthi mhlawumbe ungayibheka kanjani noma kwenzeka uhlangabezana nesimo esinjalo ngoba kusiya wona abantu abaku addiction kuphela nomzali ongakabi nayo ubheka ukuthi umntwana bese behave ngalendlela le uma ngabe senawo mhlawumbe uthi useqalile mhlawumbe uyaba ingxenye yabantu abaku addiction ungamsiza kanjani because sinokuthi uma sekwenzekile emakhaya umuntu wa addiction bese simlahlela ngaphandle ngizothini anganoma simehlulela noma simlahlelele yabo because sibona ukuthi sekuphelile ngaye umunye uthi mhlawumbe umzali naye usekhathele mhlawumbe but le ncwadi le cathi kukhona la izomnikeza khona ihope nanokuthi mfethu ungakhohlwa mfethu ukumenshina kunabazali ekhaya uthola ukuthi omunye umzali kwayena udinga rehab usubstance so i-role model yomzali mfana kithi i-role model yengane umzali wayo yabo into yokuqala ingane ibukela laphi kuma if uma eyuza ngifuna ungizwe kahle mfethu if umama eyuza egcekeni
kune possibility bese ukuthi ingane isengayuza ine- yabo exactly because ayinalo uvalo lokuthi this is i-danger le kumele ngisuke eduze kwayo yabo while umuntu uma ingane utshwala wena uthi ayihamba uthenga utshwala izoba nayo kanjani ifiye yokusaba utshwala if umuntu uma ingane uthi ayihamba uthenga insango izoba nayo ifiye kanjani if ubhema phambi kwengane izoba nayo kanjani ifiye yokusaba ubhema which means nathi siyabazali noma abazali bayaba nomthelela bengaboni ukuthi ingane igcina into ethi sothi ikhule vele ithi ayigcine ekhaya sikhule kuphuzwa ekhaya sikhule kubhema awubani waqale nangaki kanti asazi ukuthi which means njengoba sengena nasenganeni sengaba into ezokhula nasenganeni iphinde ingene kwezinye kube into esingena nasesizukulwaneni esingathi kuwukhondolo now ama-artist same applies to ama-artist mfethu ngizomenshina nje mfethu ngoba ungamention amagama hayi angimention hayi no it's going to mention ngiyafundisa la mfethu we are not mentioning amagama yes mfethu mfethu ngizothi nje ama-artist most yawo before ingene stage kuba khona izinto ayisebenzisa lokhu kusaba yabo so ukusaba kwabo bake bekukhiphe ngeinto ezithile so most ama-artists now almost cishe umhlaba wonke most yawo before wengene stage kuzoba na something la yafuna kuyikhipha ifiye abantu fear yabo lonto leyo I think we are right because like akubona bonke abantu ongakwazi ukuthi ube normal ume phambi kwabantu abawu-90,000 ume phambi kwabantu abangaphiwa 100,000 uwedwa because abantu banama energies athize angafani and azokusinda noma agqilaze definitely so akufani njenge podcast kanje if yena meface abantu more than thousands of people or millions of people kumele edle something ezomenza ukuthi ebe high yabo which is wrong ekuyiyo lento egcina benze njani bafaka phi edakamizweni that's why we are experiencing ama artists uthola ukuthi aselapsile asemalokishini kuthiwa akusibani lona yabo sebeshutha naye ithombe lo akusibani yayibo lonto leyo yini akasakwazi nokuvela ngaphandle ezathu ukuthi yena ube yi-artist edumile washawa yini addiction which means kuyenza ukuthi escape mhlawumbe escape ifiye yokuba phambi kwabantu kanti kancane lizogcina ikujova ukuthi wena umuntu okhipha uvalo noma ukwesaba noma ukuthatha isibindi ngento ethize kanti izogcina sekuba i-addiction yakho leyo yeah ongekhona ke into eyenzeka kubona into eyenzeka kuthina sonke siyake sithi senze izinto ezizathu ukuthi ngicasula usibani ngiyothi ngiyikhiphe le stress akuyona yonke into noma into ethize nje lethi inqaka kancane noma uthi ngifuna ukuba happy i-weekend ngifuna ukuba happy cathi ngiyishibizela nosibani nomfethu it's not about ukuthi ufuna ukuba happy kumele wena uthathe ibhodlela latshwala uliphakamise noma kumele kube khona isidakamizo esithile kumele usidle until wena uzube happy happiness mfethu uyayicreatela wena mfethu yabo uyaya nje ubumnandini without ukuthi uze ufake isidakamizo egazini yabo and mfethu kuningi mfethu engifisa ukusho kodwa okunye ngizoku yabo mfethu mhlasimpe sesiyele kuphetheni kwengxoxo yethu kunento okwayimention ukuthi now you are brand ambassador and uhambela umhlaba wonke iKZN yonke uqwashisa noma ufundisa about i-drug addiction mhlawumbe ungasixoxela mhlawumbe ngayo ukuthi mhlawumbe ufike kanjani kuyona and uma ngabe uhamba la usuke uhamba khona usuke mhlawumbe ufundisa kanjani mfethu ngingasho ukuthi ngimele mfethu social development okuwukuthi ngiyi-product yawo cause ngirecover under social development mfethu ngama-social worker angi-introduce i-rehab yawo ese-Newlands Park Center endaweni yase-Newlands West in Durban ise-Newlands West yona it's a Newlands Park Center ise-Newlands West yabo so ngithe mengifika khona ngawumuntu ogcine beyibrand yakhona ngezathu ukuthi bangifundisa okukhulu mfethu ungabona mhlawumbe lokho engikhulumayo nje ukuthi uyayikhande no izinto engifunde khona phakathi zafeza ngiphimpilo le engiyiphilayo namanje yabo
and I'm proud to say I'm 4 years sober and ngisaqhubeka mfethu ngizosho nje ngithi if you are a recovering addict you recover till you die, so you are going to be called a drug recovering addict until you die, because mfethu lento addiction isike sithi it's a daily commitment, so it's one step at a time, yabo. So ngasonke isikhathi senze njani, siyacathula exactly mfethu. Baningi abafethu basafarisha nge-addiction and ngathi ngasho ngithi mhlambe ukuvela kwami la khona abanye abazofundiseka because abantu abaningi bayasaba ukuvela ngo-substance, yabo, because it like you are exposed ebantwini okanye uya-expose endaweni ethile, because ngiyangithi if uphuma nesitifiketi e-rehab leso sitifiketi ukwazi ukuyo-apply umsebenzi ngaso because you are being recognized ukuthi you are a recovering addict, so ugadiswa lokho ikhali zamantungu ukuthi hey lona uke waba substance. So lento addiction into eyokulandela ngisho emsebenzini ukuthi wena wake waba into ethile, yabo. So if imanager noma ibikhona lapho ilokhuza izokubona ukuthi lo mfethu lo wake waba, yabo. So yonke into yenza wena usuke ugadiwe, yabo. So that's why kune silencing of people, yabo, abama recovering addicts abangeke beze bevele ubala, yabo, ukuthi no nama recovering addicts exactly, yabo. Lonto leyo abanye bake bethi baye ma rape ngizathu ukuthini uthi yena uyobamba umsebenzi wakhe ebuye lo relapse. So nje mfethu ngiyafisa ukufundisa kakhulu nge-addiction ukuthi kulabo abawe addiction mfethu befunde mhlambe encwadini yami noma ezintweni ngisithe ukuyikhuluma kancane mfethu. Yeah. No, ngiyayithanda kakhulu leyo. Mhlawumbe just to mention ngiyeza ukuthi uyakhuluma ke nge-rehab center okuthe yaba nendima enkulu noma ekusizile, mhlawumbe bapha abanye abantu noma abangathi babe nesandla noma babe nomthelelo ekuthenini sibone uSanele ewumuntu oyena namhlanje. Mhlawumbe mangisho njalo ngikhuluma ngabantu othe mawuthi hayi sengishintshile kunento engizama ukuthi ngiyenze, basondela bakuseka kakhulu ngaba abantu, mhlawumbe umasipala futhi ngicatha ukhona oseduze kakhulu owenza sure ukuthi noma yena oyenzayo ezosiza umphakathi ifundise nangawo, uyasondela kakhulu. Just ukubabonga kule video. Mfethu ngizomenshina nje kafushane mfethu. Ya mfethu engizombonga kakhulu nje mfethu, ngizobonga nje umphakathi mfethu, yabo. Ya umphakathi mfethu nabafowethu, ibandla nebandla mfethu. Shout out to ibandla bathini umbeke forever ibandla. Lona mfethu ngizolibonga mfethu ngoba idayila zayo licoke emakhulu, yabo. So nje mfethu nginey'nsizwa mfethu engeke ngize ngiyimention amagama azo, yabo, because mfethu ngicabanga ukuthi umuntu mase ekusiza mfethu it's not about ukuthi uzumention, yabo. Uma usukumsiza umuntu umsiza ngoba kusuka ngaphakathi kuwena. Uma usupporta into ethile it's not about ukuthi kumele uzumention ukuze ubonakala ukuthi wena usize lonto, as long as lonto nayo ikwazi ukusiza abanye abantu, yabo. Ngicabanga ukuthi suke singekho isidingo sokuthi simentionane ukuthi sizene ngani, because yonke lento siyibuyisela back ebantwini ezofika isize back ebantwini, yabo. That is what we call leadership, yabo. I'm not a leadership of any organization, yabo, but I'm a leader myself, yabo. I'm a leader kwi-organization yami. I'm a leader in my community, not in a organization party, yabo, kodwa ngilida ngendlela yami mfethu, yabo. So that's what we call leadership mfethu. So into uma uyibona iyinto ekwazi ukwakha abantu okanye yenza into eyaphambili ebantwini, ngiyangithi mina if muna sisandla sokuthi leyo nto uyisupport, uyakwazi ukuthi uyisupport wena ngezinto oyibonayo zenzeka zenziwe yiyona. No, ngiyabonga kakhulu. Mhlambe before sivale a quick one, imuphi umyalezo ongawusho kumuntu osacabanga ukuqala idakamizwa, just few words njengawabhekisa kuyena ubuka la evidweni? Mfethu engizokusho mfethu ngizothi nje oseqalile mfethu engabe esaqhubeka nosephakathi akashintshe
indlela acabanga ngayo Sangaphumeka. kusengaphumeka mfethu and engizokusho kakhulu ungayibukeli lento uyibukele emgwaqeni uyibukele kumfana ukuphathisayo umuzo etaxini umnikelo o5 rand uyibukele enganeni esestradini ethwela amakopi uyibukele kumuntu ohudula inketho yescrapyard ngithi mina nje awukuyibukela into uyibukele egcekeni ekhaya kini angifuni ukuthi ngibeke kabi mfethu yabo kodwa ngifuna ukubeka ngendlela ezoba isisoka ezokwazi ukuthi nomunye oyibukayo lento mfethu kube ukuthi khona la emsize khona singabe ukuthi senze i-podcast kodwa izeleze mfethu yabo exactly mfethu so kahle ngifuna ukuthinta lapha kunakubazali mfethu yabo because kuyadinga ukuthi nabo baqale beshintshe indlela ukuze sikwazi ukubona indlela emuva so indlela sake siyibuze kephi kwabaphambili so if abaphambili belimele thina indlela soyibuzaphi so abantu abayinhlanhlathelayo na senza amaphutha amaningi because asike siyibuke indlela siyibuze kulabo abaphambili ukuthi kwenzakalani kuze kube nje yabo angisafuni ke siyibuze kubona sengifuna sibabuze ukuthi kwenzakalani that's true yabo mhlawumbe for someone obuka la nobekade ebukele na incwadi yakho ibhalile lana ithi my life is an edit and I never lost hope in the possibility of change then bayithola kanjani mhlawumbe abantu nawe bakuthola kanjani uma befisa ukuthi bakumeme ingabe uzokhuluma nezingane zakho umzali ingabe uzokhuluma nabanye babafowethu babanikazi bama organization abadila nawo substance mhlawumbe bakuthola kanjani baxhumana nawe kanjani ukuze abanye bakubuka abanye bathola incwadi iyatholakala yini khona online noma isatholakala kwena kuphela mfethu okwamanje incwadi isatholakala kumina cause ikhona nasema library yabo because uNational Library uthi ukhipha incwadi kumele ingene wonke ama library so mfethu engizokusho njengamanje incwadi iyatholakala ngikhona ku Facebook nguSanele Ngwangwane ngikhona ku Instagram uSinqam Foundation TikTok Sanele Ngwane yabo ngicabanga ukuthi ngibe khona ngibizwe emsakazweni mhlawumbe ukhozi neminye imisakazo because ngisafisa nokuyihambela naye neminye just to ukuthi ngoba akubo bonke abantu ababuka umsakazo ofanayo uthola ulalela umsakazo ofanayo uthola omunye uthanda umetro uthanda umunye yabo so ngiyafisa ukuyihambela yonke naleminye imisakazo now just to ngifundise nge-addiction mfethu yabo because the most abantu mfethu isebenza izinto bezenzela ama content yabo which is mfethu right kubona because now mfethu it's a part of ngathini yabo if mekukhona la ugena khona you need to do it mfethu because ngicabanga ukuthi mewuthi khona la khona imfundiso nani yayibona into enjalo so mfethu engizokusho kubantu abasemakhaya njengamanje mfethu never lose hope mfethu yabo so mfethu ngathini mfethu mina I've gained mfethu yayibona lonto leyo the power of willingness mfethu yabo humanity spiritual growth mfethu perseverance mfethu yabo so ihope ngibe nayo mfethu yayibona lonto leyo so sinale power ekuthiwa it's a power of willingness yabo power to do things yabo ukuthi no noma ngathiwa ngiyashaya ngizophinde ngizame futhi again yabo ngiyoqala phansi yabo no ngiyayithanda le kunento ementionile la ngaphambi koba ngivale uthena kuwumgomo ukuthi incwadi itholakale ema library anganomke ukucabanga mhlawumbe uthi yiswe nasesikoleni mhlawumbe noma ungeke kuyise ezikoleni zonke kodwa kuzoba izikole eziseduzane nawo kancane kancane because iqala esikoleni inkinga ye-addiction mhlawumbe kufundiswe ngakho uqashiseke khona mfethu ikole ngiyangihambele kodwa bengifisa ukuthi ifike no Department of Education incwadi yami kubona yabo because ibona basole phethe education if kimi ngafika no Department of Education so I'm willing to collaborate nabo igcine ifike ezikoleni lencwadi ifundise yonke indawo mfethu
Masithemba ukuthi whoever ubona le video lena osemnyangweni wa Department of Education, especially my primary ko grade 7 nako grade 8 9 10 11 12 from high school, siyacela ukuthi baxhumane naye uSanele Ngwane we foundation Ingqamo Foundation, because ilapho khona uqala khona ukukhumbula uthe uqaleke ungena kwi addiction ena 13, of which ke uma singazama ukuthi sifundise ngana incwadi yakhe kungakwazi ukuthi sihleshe sigweme umonakalo omningi. Khumbula kuthiwa lugotshwa lusemanzi ngesizulu. Ngibonga kakhulu bhuti wami interview yakho nesikhathi uthe wasinikeza sona. Nami ke ngiphinde ngiyibongele mangabe ukwazile ukuthi ubuke kuze kufikela, ungakhohlwa ukuhitha ulike, follow, subscribe ukuze siphinde sikwethulele ezinye ingxoxo esizoba nazo nabantu abahlukahlukene. Mina lami igama ngokuletha ukuhle ngwadlala until siphinde sibonane. Nje ngithopa incwadi mfethu. Kunencwadi ezayo nje mfethu it's my life as a drug addict, life tends to be the knife. So nje ngizoyilontsha mfethu kungekudala mfethu. Ake ngibonge nje bhuti ithuba, ngiyibongele mfethu nalesi sikhathi esingeke siphinde sifane nesinye isikhathi mfethu, asibonge mfethu. Siyabonga kakhulu, nami ngiyathembisa ukuthi noma kanjani sizokweseka sikuphushise u-event yakho uma usuyilontshe incwadi yakho enje. Siyabonga kakhulu bhuti. Sanibona bafethu njani ikhabu lami lethu kuhle ngwadlala bafethu nalazo daba. Namhlanje ngine interview with uSanele Ngwane. He is a motivational speaker and author of a book titled My Life as a Drug Addict. I never lost hope in the possibility of change. So incwadi ke la ibhalile efundisa kabanzi nge-drug addiction nangendlela ezimlekelele kakhulu ukuthi aphume kwi-drug addiction. Iphinde ilekeleleke nabantu abaphila nabantu abane drug addiction, abazali. Waphinde wamentionela ukuthi uma ngabe unomntwana onenkinga ye-drug addiction, kuyasiza futhi ukuthi nawe ezumzali sukuma uthola usizo lwe-counseling, cause kuningi okugcina ku-affect, akugcini ngokuhlupha kwakho umntwana but nawe ezumzali ugcina uhlukumezeka. Iyatholakala ke kuyena from Facebook wakhe noma enambeni yakhe. Siyacela ukuthi nithole. Last time I check ubeyibiza u250. I'm not sure noma njalo but uzoconfirma mangabe usuxoxa naye. Ngiyacela nganza ukuthi uthi nimeseke. Boom.